Sanibonani, igama lami nginguMinenhle Ngwakagumbi from Ophongolo Municipality. Silana from Ikhanya Foundation ebisilethele i-progress program ye-New Venture Creation. Singabafundi sifunda okuningi kule program ukuthi uyiqala kanjani ibhizinisi and kubaluleke kangakanani ukuthi ke la ube entrepreneur since imisebenzi isingasekho. Sibonga kakhulu ubhuti uNkululeko Khanyi ngokusilethela i-program. Sifisa ukuthi aqhubeke asisize futhi ngokuzayo. Mhlambe nje uxoxela umlaleli esekhaya ukuthi ikuphi wena okucoshile kule thuba elitholile lokuthi ukufunde. Engikucoshile mina since kweyami ibhizinisi angifuna ukuyicreator kwi-farming. Ngicosha okuningi ukuthi angikwazi ukuqala ibhizinisi ngingakayenzi i-budget. We need to ngibudget ngebhizinisi, ngibe nama-requirement engizowasebenzisa and ngikwazi ukuthola i-staff esizongisiza kulo bhizinisi yami. Maybe to all the young people ababukayo la njengamanje ungathini kona? Kubantu abasha ngingabagqugquzela ukuthi ke na imisebenzi since ingasekho kubalekile ukuthi njengamanje sisukume sisebenze sizokwazi ukcreate ama-job opportunities, siqashe nabanye abantu since sesikwazile ukufunda ukuthi ke na i-New Venture Creation isilethela ini and izoshintsha impilo zethu. Uhlomule ngani la njengoba silana usonela namhlanje? Kukhanya Foundation ngithole nayi i-laptop ezokwazi ukuthi ngikwazi ukuposta izinto zami engizobe ngiyidayisa kuma social media, ngikwazi noku-applya and ngikwazi nokwenza i-CV. Kuningi engizokwenza. Thank you for your time. Sanibonani, igama lami nguBathabile Ngwakanene from Ophongolo ku Ward 13. Bese lana i-program lena yaNkululeko Khanyi Foundation la besifunda khona ngokukhulisa amabhizinisi nokuthi ibhizinisi liphathwa kanjani nokuthi ungayenza kanjani imali ebhizinisini lakho ukuze lingalukhuzani lingawi ibhizinisi ngoba amabhizinisi amaningi ayawa. Besifundiswa nje izinto eziningi ngebhizinisi nokuthi imali yebhizinisi iphathwa kanjani, i-profit, umnikazi webhizinisi uyiholela kanjani, kuningi nje esikufundile. Le program mhlawumbe wena ikusize ngani nje personally njoba usho ukuthi kuningi okunikufundile? Engisizile ngoba senginayo ne-experience, sengiyakwazi nokuthi ngikakhona nokuyiqalela elinye ibhizinisi ngale kwaleli enginalo engilenzayo. Ngakhona kodwa ukuthi ngiyiqalele elinye nokuthi ke ngikwazile ukuthola like i-information eningi. Ngitholile information mayelana nebhizinisi. Namhlanje nihlomule ngani njengoba sila? Sihlomule namhlanje besizothatha ama-laptop esasigade vele sithenjiswe wona Nkosi yami sesize sawathola. Siyabonga kakhulu kwiNkululeko Khanyi Foundation akwenze kithi akwenze nakwabanye. Siyacela nje ukuthi noma kukhona okunye okuhle okuvelayo bekwazi ukuthi besithinte. Mhlawumbe sesivala ungathini konke umuntu omusha obukayo njengamanje la? Kuba wonke umuntu omusha okhona around the world, ngiyacela ukuthi umuntu akwazi ukuyiqalela ibhizinisi, imisebenzi ayisekho, amathuba nje omsebenzi awekho, kodwa wena uma ukwazi ukuyivulela ikhishi noma uhamba udayisa estradini noma edrobheni, ama-fruits, ama-veg, uswidi, ama-snacks, nje into ongayidayisa. Kukhona nezikole uhambe uyodayisa esikoleni uyayithola imali ngosuku uyawenza noma 250 uma udayisa esikoleni, kuya ngokuthi udayisa high school noma e-primary. Kodwa nje uzame ukuthi udayise, uxhumane nabantu abakwazi ukuthi mhlawumbe behambe beyostock izinto bebuye bezodayisa, ekudayiseni ikhona imali.